Ukamuka ingonyama Nkosi, ukamuka ingonyama, phela nami ngingonyama, mina ngumukhiwa izingonyama, ukamuka ingonyama. Ngibingeleleke balaleli nje bonke bathandi bomculo wamaskandi la wonke nje. Obingelelayo ke uMajota umfana kaZungu. Ekhaya ke kule okhukho esigodini sasoyengweni kwamaphumulo. Ngithe namhlanje nje ake ngivakashela ihostela nje ke sizophola kube mnandi senze umsebenzi. Ke kahle kahle iCD yami inengoma eziwu14. Isihloko sayo ke ake sesikhiphe namhlanje sithi nje ingonyama kaMaskandi izobe injalo. Kuneyingoma ke lana ngikhona ensizweni, ngikhona othandweni, ngikhona emndenini, ngiyeluleka, ngiyakhalisa, kuningi nje ongakufica ngaphakathi. Ingoma yami yangiqhatha nensizwa ayibona, songqhatheleni kodwa khona lento engihlekisayo, khona lento engihlekisayo ma, khona lento engihlekisayo. Awu sobathuthula ngale CD ke bafowethu ngiyafisa ukuthi ningikhase nje impela kakhulu ngoba okuningi njengoba ngikwenza phansi kwegama lami manje angisaphethwe enye indoda. Ngiyezwa ke vele kuthiwa ke mawusungumculi kaMaskandi fanele ube inkosi noma ube inkosana noma ube inkabi noma ube yini, hayi ube inkunzi, kuningi nje, khona nezilo, khona nayo yonke into la emhlabeni. So ke angizukwanda kakhulu kodwa ke ngokwegama lobuqhawe bafethu akekho umuntu ongazi ukuthi kufanele ube nama qualities onawo njengoMajota nje. Ziningi izinto angayibala. Uma ukhuluma ngomculo wami ukhuluma ngayo yonke inhlobo ye-voice ongayifica ngaphakathi. Uma uyidinga ikhona intambo lokho ekuthiwa isigingile. Ngiyayibambela anginankinga. Ngiyayibhekela futhi ngiclean nakhona ngingaba inkosi yakhona. Ziningi ke maningi amakhosi nani niyazi. Nonyawo futhi ngiyaliphakamisa uma uthi nje ngisine, hayi ngiyakutshela wena into engenayo yonke leyo. iCD ke bafowethu
kaMajotha njalo nje mabe ikhona eyikhiphile uyilalela so miphumile kuze kuyoshaya isikhathi sokuthi akenze futhi elandelayo usayilalela nje ingakuciki ayibhori nginabalandeli abathi mina umculo wami futhi uthandwa yibo bonke nje abalandeli abakhona la eSouth Africa ngishabe kuthiwa-ke khona nabezitha mangabe kuwukuthi zikhona ngiyazi ukuthi wami umculo mina bayawuthanda anginayo inkinga nginamavukane nje angilandelayo angedelelayo lawe engawanakileke njengoba nisuke nibona nje ama-brackets isuke iqhuma khona lapho kulabo bhutile khona abanye futhi abalandela umculo wami abawuculayo okukhomba ukuthi kahle kahle nginamandla nginensizwa futhi eseyiqalile eyiphuma phansi kwegama lami kuningi bafethe ngakubala ngalo mculo lona ngine-company yami engiyenzayo engisebenza kuyona and nginey'ndondo ngalo mculo lona so-ke empeleni ngiyegameni lamakhosi lawagcwele la mina nginayo yonke into ongayibala entweni okuthiwa inkosi noma abe kuthiwa isilo nginayo yonke into ongayibala ngiyezwa-ke baningi abantu kumele ngezwa ngithi umuntu usethula umaskandi agijima ukuthi hawu kuyinkosi hhayi ngukuthi kodwa ebengenalutho alright-ke angiqondile kwanda kakhulu bese ngingaficana ngomhla ka-17 November la eHillbroad Theatre la ngizobe ngenza khona ilaunch yale company engikhuluma ngayo ukuze ngizoqinisekisa ngempela ukuthi ngisendimeni kaMaskandi ngenzani futhi angibonge-ke Wangshiya ngingedwa, wangshiya ngingedwa, wangshiya kunzima. Wangshiya ngingedwa, wangshiya kunzima. Yize ngije nazoma, yize ngikhanda. Wangshiya ngingedwa, wangshiya ngingedwa, wangshiya kunzima. Wangshiya ngingedwa, wangshiya kunzima. Yize ngije nazoma, yize ngikhanda. Wangshiya ngingedwa, wangshiya ngingedwa kunzima. Wangshiya ngingedwa, wangshiya